Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala isibhla Wala buket bethu kakhona phinde ndabuya ke igama ke akhona kantamnani ke of course ke ndiphuma phana ke lamhlaba secofimba bandiyandodwa ke mawethu ndihamba nendwendwe lenu ndwendwe lethu siyacela usibulisele babukeli bethu ake ngibingelele kubabukeli beveze khona TV lo bingelelayo umphathi ohlelo phansi emzimkhulu emflamhle kwaMadumiskoti phasi kwenkosi ubheka uZulu ngithi ngiyabingelela bafowethu ngicela ningamukeleli ngekhaya Ubukeli bethu nizivele nani umphathi ohlelo kuthiwa ke ngesixhosa umphathi wenqubo umphathi ohlelo singathanda kakhulu ke uthi vandla wazisa ababukeli bethu ngomculo wakho umphathi ohlelo igroup engayisungula ngo2015 angifika ngomculo ngo2015 kodwa igroup engayisungula ngonyaka ka2015 since ke nje ngayiphusha kuzoba manje umculo ke kaMaskandi engicabanga ukuthi abaningi bayamazi umphathi ohlelo abaningi futhi bengamazi kodwa ke nje umculo waMaskandi ozinze khona la eCape Town osuka phansi emzimkhulu umphathi ohlelo kahle uphuma kuphi KZN singaphasi kweKZN kodwa ke thina samabhaca angisiye emzulu ngiyibhaca nje abukeli bethu bangathanda ukuba ubatyebisele ngalento yakho ulapha eCape Town usuka emzimkhulu ingaba uze ngesiphi izathu apha eCape Town ngokusempeleni ngangize nje nami njenganabanye abantwana bezozama impilo kodwa ke ngase sengifika sengihlala ngoba ngicabanga ukuthi ngifike lana kuphela 2015 njengoba nje manje ku2024 so ngafika ngalo ndlela ke so ngifike sengivele ke sengiartist ngangisena album e1 lapho abaningi bayazi ingoma yayithi ngiyabathanda abazali bami okuyingoma eyayenza kahle kakhulu ngaleso sikhathi ngifika la eCape Town so ayike ngafika ngahlala nje kwamnandi kanje babukeli bethu nani ngiyazivela ke of course abantu bakwaZulu banqobile lapha eKapa kwaye nawe uthilo ukuba ucula uMaskandi le album yakho uthilo wathi usuke nayo eCape Town usuke nayo emzimkhulu apha eCape Town ufike wacula waqhubekana nomculo wakho kunjalo alright njengokuba ungumculi kaMaskandi zeziphi challenges othe wadibana nazo ziningi ke challenges nje khona nje ngizokubalisa nje angazi uba ngizosidla isikhathi yabona nje izolo besike saya eCamps Bay lengase Point khona iinvite esasiyitholile kwama emails nje as artist elila eCape Town ngangizonaba kakhulu kodwa nje ngizoyenza shortly sifikile ke lapha masifika sathola ukuthi abantu abebe ama judge because bekuyofuna ama artist amele eCape Town abazowathatha base Hollywood futhi pressure yabazibande so masifika lapha kuke kwenzeka isimanga mina bengazi ukuthi umculo wesintu usanezinsalela ezingaka noma mhlambe usanama challenges amakhulu ngalolu hlobo sifike kwathiwa ke nizodlala live besifeli sazi ukuthi sodlala live lapha seyiqembu kusama category ngama category kodwa thina sithe masifika lapha nasingena ngoMaskandi senze into zethu abelungu sibasukela le phesheya lapha masifika lapha abelungu usho ukuthi sifike sidlala ingoma lapha inyawo libheke phezulu ufuthi abelungu baxake ukuthi kwenzakalani la azothi ama judge masesigqibile inhle into eniyenzayo kodwa manje lento eniyenzayo ayisenzeli sense because siyabona ukuthi ni mixa ukarate ofuthi practice lo karate nase senu mixa manje nomculo futhi nidensa kahle kodwa manje idancing yena ayenzi sense because nidlala ikarate ofuthi thina sifuna ikarate la sifuna abantu abazocula bagcine nje impela lapho bethathe yena umshana kwathiwa
lona ngoba siyambona ukuthi mayushaya lo karate ushaye futhi ngendlela eright sikamthatha simtrain kodwa nina ngeke lo karate asiboni ukuthi ungafike usisebenzele phesheya. So hey sahamba manje because ijudge manje ukujudge oqayo kwazi ukuthi hayi into yakithi le kusuka nakaZulu lana mthini mashaya unyawo libheke phezulu awukwazi ukusho lokho because suwe selinquma lona selithi kuphelile ke manje. And that nendlela enicula ngayo bengamelanga ukuthi ngicula kanjena bekufanele ukuthi because bona bahamba mos ngalezi zinto zoduro mifasola titu thina phela siyahlabelela nje yabo asihambi ngalamakhi lawo wathola ebekwa lapha yabo. So ngase sengirecognize ukuthi no man lama judges alana since beseveli base introduced ukuthi no thina sisuka phesheya sizotakula nje ama artists ambalwa nani sohamba nawo yabo. So ngase sengibona ukuthi no man uMaskandi usadinga ukuthi kusetshenzwe ngamandla because nalabafowethu ababekwakiwa phesheya kudala but manje Maskandi sikhuluma nje iqiniso even nalabo bayaphesheya baya ngoba bethathwa ama sponsors wabo afike seba organizele akabahambi amazwe ngamazwe baya specific on that area babuye. So kunamazwe lapho uthola ukuthi uMaskandi urecognize abawazi manhlobo ukuthi khona into eGender uMaskandi noba umculo ololuhlobo olulilo. For example nje sengiphumile ke lapho kuleya izolo 2017 kwakhona ievent eyayise parade khona le ndawo lena uthola mangabe kuqeda ukuthula speech then ihanjwe ngocula lapha. So I was the one uMaskandi I think uMaskandi belapha bayi2 kwakumina kusankwana babeqashiwe lapha. Masifika ke lapha nayi sifike kuqhubeke ievent iqhubeke abantu abalapha kaMasipala babe shocked ukuthi kukhona uMaskandi. It was 2017 ukuthi khona uMaskandi okhona la eCape Town bathi no thina sikaze seze even abantu abamnyama asikaze seze ukuthi khona uMaskandi la eCape Town hayi sayiqala ukuyiva lana. And le lento yahamba ngiphathe kabuhlungu because ngifika mina la eCape Town 2015 basebevile bekhona abafowethu abafana noPhila Badani noKrulavu amawele kaMamchawa yabona nje ababebaningi nje abafowethu engathi babeke indimi naMaskandi. So ngichaza ukuthi nje ama challenges maningi kakhulu especially when it come to uMaskandi nokuthi uqapheleke ngokwendlela eright ukuze ukwazi ukuthi wenza inzuzo especially la eCape Town. Injalo njengoba ke ukubuthili babenye ku-event ne eCape Town of course ijudges bezikhona but abelungu kububuthili bani judgewa ngabelungu so abelungu khange bayi-understand indlela enijayiva ngayo ne so naye nazifila kanjani emveni koba bethilo bathi hayi no ngidlala ikarate asi-understand le nto niyenzayo. Angifuni nje ngiqamba manga bekhona ukuphoxa kodwa bengakuninganga ngoba besivele sikulindele lokho ukuthi la siyakhona is a win or lose. Abantu bebebaningi kakhulu engicabanga ukuthi la abantu bebe lapha bonke bebe nama talent begcwele kakhulu. Kodwa nje ngibonge ukuthola ithuba ukuthi ngibe omunye wala oyiphathi la ngangazi noma ngabiza ukuthi competition oba ngathi yini i-talent search. So ngaphinde futhi ngabonga ithuba lokuthi at least egroupini although beshaya ikarate yabo kodwa bafike bamrecognize oyedwa wethu bathi lo samthatha somtrainer simfundisa ukudansa hayi lo mdanso wena. So kwakusinikeza ugqozi nofuqufuqu lokuthi okusho ukuthi into esiyenzayo inhle kodwa ke bona bayazi. So ngize ngabatshela nabafowethu sesihamba endleleni ngemoto wathi cha bafowethu ningaphoxeki lapha yana basifundisa ukuthi manje sekufanele sishintshe indlela yokwenza so that mangabe sifika endaweni ezanjana sifike singene sithi khabaka. Mina ke ngigudi ke kwezinye zezinto ezibunjalo because yabona mangase uthola ama albums wami ngokulandelana kwawo uyofike uthole ukuthi lapha yana ushune ngudlalayo wenza ukuthi lapha engikhona ngifike ngikwazi ukucela. Mina bathi kumhlola mangabe ngifika ngingena eSixhoseni ingafika lana nginganayo ingoma eSixhosa nobe impondo sinele ezimfene kodwa mangifike eCape Town ngafike ngarecognize ukuthi cha I remember the other day ndandiye estele eGrapho mangifika lapha na eGrapho sayithola support but it was not that much. So ngafika ngabona ukuthi lana into ebusayo ispondo kufanele udlale ingoma enemfene
the second album isihloko sithi izidakamizwa ngenza sure ukuthi isipondo ngiyasifaka lapha ingoma yesipondo of which ngathi mangifika lapha nabafike bayijabulela ngalendlela esisimanga so lanto iye ingikhulise mina ekuthaneni angibe naye ushuni obusibheka umuzi angibe naye lezi ngoma nje zami angibe naye slow jam angibe nayo isibhaca sakithi angibe naye ingoma ephaphile nje ikagiye nesipondo nje idibane so manje uyabona nje kule album le ezophuma manje ngifake neshuni ongekho nhlobo kuMaskandi ngenze collaboration ngathatha umfana wale Zimbabwe ngamxuba noMaskandi yena ungena ngendlela yeZimbabwe mina ngiqhama kuMaskandi so sayiphusha nje ushu nje ongazeki kodwa lokho ngakwenziswa yini kusho ukuthi khona nje ama event khona nje omnye ubhuti inkosami osanda kushona owelena eJoslov lwabhuti wena ucreator ama event wes recognize eStrand so njalo wehlele ngiqasha so makufika lapha sithola ukuthi kugcwele abantu baseZimbabwe most so sifike ke sidlaleke lezi ngoma eziburuge inyana inengoma nje mina ngishaya uMaskandi uburuge so sasifike sidlala into ezibunjalo so abantu baseZimbabwe bayithanda into ekunobu rastanyana yabo so ngase ngikwazi ukuthi no nyanzelekile ngihleli ngiba nayo into ebu reggae uphinde futhi angeke ngiweleke manje ngike ngakubona ngoba ngase ngiwutholile ushuni wakuthi ushuni wabo uhamba la so ngase sengizama ukuthi angize ne track manje ezokwazi ukuthi bafake la kulomculo wami so kule album ezophuma ngezi 31 August izobe sikhona sengede umshuni ke manje engithathe uBfire wase Diamond City eZimbabwe ngase sengimfisharisha sesiqhubha yona lento esikuyona so ngichaza ukuthi ke nayi nalapha la talent search belapha ingifundise okukodwa manje ukuthi asiye ukubalekelana nalezi zinto ezibusilungwaha sekufanele manje uMaskandi susha ngodoro mifa solatido and manje sekufanele ukuthi ijive asiphume manje kuma karate kuphela sike sizame nje nathi ujive lama jive abahle bewabona lapha eTV of which izakwazi ukuthi ba encourage bakwazi ukuthi basiqaphele bathi mase besiqaphelile ke manje sesibafunza lento yakithi ke sebesazi already ukuthi labantu sebelayicakwethi sesibanikeza ke lento ke abangayazi so na bezokwazi ukuthi bayifunde so lanto lana isinikeza insalela enkulu thina uMaskandi ukuthi asizame ukuphusha ngandlela zonke ukuthi nabo abakwazi ukuthi bayingene bayazi lento ekuthiwa uMaskandi so lo muntu lona wayethathiwe kule competition uphi ngoku uyena umshana lo ngihamba naye uyena umshana lo ngihamba naye umshana ke uqale na 5 years abaningi inkosi yami abamazi uqale na 5 years nje wakhulela kuwona umculo since nje ngahamba naye emncane nje wakhula njengoba nje eselingana nami nje manje so uyena ke umuntu othathiwe lapha na talent search of which batheke kodwa basezazama ukuthi bamtrain lapha babone ukuthi uyazibamba nalezi ndlela azafike eseyiyo le phesheya hayi into engixakayo ukuba njengoba nanye kula competition lento inodore mifaso iphisa encwadini because kusho ukuthi ukhona lokucula kwamanote lokucula kwamanote so kufana noba udlala isiginci yabona nje bayiblame kakhulu indlela esishaya ngaso thina isiginci uMaskandi kahle kahle mangabe ushaya isiginci noma udlale lokhuza khona amanote ofunda ngawo leza zinto sithola ngathi zamagalofu so ufanele uhambe ngalezi zinto kahle kahle mangabe sekuthiwa ke manje uyoshayela abelungu noma mhlawumbe uyodlala kwezindawo yanto ke iyafundelwa kahle kahle uyakwazi ukuthi uyele esikolweni uthole ukuthi mawuhlanganisa amanote athini because for example mangabe wazi lama note lama galofu mangabe lesay bathi wena uzohlela umdlali wethu webasket noma wesiginci awufike lapha ufuna umuntu akuculela bavele bafike bakunikeze lama notes wena ufunda lama notes washaya isiginci usoya lapha uyodlalela artist ethini so ubambe lanto so ilento ke lena abayifunayo lapha even noma sowucula even noma sowudlala instruments so kulo mushilo ba okay nani dibene nomnye waseZimbabwe ingaba nina khange anisokolisena ekuculeni hayi yena wayijabula kakhulu la collaboration because vele umuntu oindustry and isasidibene kwi-event naye so angifuni uqamba manje even namanje nje basasike sifike ngawo uMaskandi abantu baseZimbabwe bayawazi uMaskandi and futhi bayawuthanda kakhulu so kulama event naye umfowethu lo
ebengithi becreate ama-event elapha eJoslova abaningi bayamazi nje kunenye nje ebenenye indawo ebeyingazi ku-tavern enkulu so bethanda ukwenza ama-shows lapha yana so naye uthanda vele uMaskandi so abantu abaningi vele bayawazi uMaskandi so naye umfowethu ngathi mangabe ngilibeke lelo daba ukuthi no ngiyayihalela lento sesiyidibanisa awayijabulela kakhulu and futhi wathi mayifika engena ngale ngesingakubo because ucula isigweja and wangena wathi khaxa nje ngomeni kwamnandi nje ucula ngesigweja yena ushaya ngicela ngithi isigweja enqubeni ushaya ngesishona yes ngelanguage yangakubo yabo so nami ngishaya ngesizulu sangakithi yena ushaya ngelanguage yangakubo yeah okay njengoba ungumculi ne so zingaphi album owawuzikhuphile njengoba sowulapha eCape Town i-album engisikhiphile ngiwumphathi wohlelo fanele ngicacisele kwemculweni angingenanga ezimphathi wohlelo ngine ngikwamanye amaqembu esasiwadibanele nabafowethu kodwa ngathi ngo-2015 ngathi cha actually ukuphuma kwami kulamanye amaqembu ngarecognizewa ungema ongasekho emhlabeni it was 2014 so wasesethi uzongenzela nje idemo mahala of which wefuna ukungifaka kwi-contract for ukusayina ngaphasi kwakhe kwakuthi ke mina ngalesa sikhathi ngangakabelieve ukuthi ngize ngibe yi-artist fanele ngisayine ngaphasi kwabantu so kwakhona ke izinto engangizibhekile ngaleso sikhathi zange ngivume ukusayina kodwa Shem wangenzela izingoma ezaziyi3 ingoma eyathandwa kakhulu yayithi Maya enye engayiphinde futhi ngayifaka kwi-album lengayikhipha eyayithi Avenue Bahle so ilapho ke engaphuma ke kwamanye amaqembu kodwa ke ngiwumphathi wohlelo ngicabanga ukuthi ama-album esengiwakhiphile ngiqale ngalena ethi kancane kancane eyayina le ngoma ethi Abazali Bami okuyi-album eyenza kakhulu engashaya nama-award nje ngathola nama-festival amaningi compare kwamanye ama-album engibe nawo so kwazothi ngo-2018 because wena ngikhiphe ngo-2015 2018 ngakhipha Izidakamizwa kwazothi 2019 ngakhipha ke le ebengisayiphusha namanje so ngicabanga ukuthi zi3 album le ezayo manje yes4 yes abaculi bakaMaskandi ne Yeah. bane meaning of course i-artist ine meaning yegama lakhe so ngabe umphathi wohlelo ligama lakho or ligama lakho kaMaskandi umphathi wohlelo kahle kahle mina nje ngingena esikolweni from grade 11 no grade 12 ngangenziwa i-class rep so mangiba grade 12 ngase sengigcina manje sengi president yesikolo so kwase seke bonke abantu bengibona bethi mphathi so mina ngene ngumphathi kwakuthi lo gama mangabe ngilifaka kuma Facebook bave bazitshela bathi uphethe uMaskandi kanti igama leli elali nickname so ngase ngibona no angivele ngiziphathele uhlelo ukuze ngingasukulisani nabantu so ngabe umphathi ohle ngalondlela umuthelo bakwezingoma zakho ubufumene like kwi-festivals ubufumene award ngaba yiphile ingoma ubufumene ngayo award ingoma nje eyathandwa kakhulu nesathandwa namanje ethi Abazali Bami ethi ngiyabathanda abazali bami yangenzela kahle kakhulu lo ngoma ngisoze futhi ngawadla amandla wayo ngakishaya kodwa nomfowethu kuthiwa umude wakagumede abaningi bamazi sene studio ekuthiwa iGMT so ke album leyana eyangenzela kahle kakhulu when it's come to ungene ebantwini so yangiqhuba ke from 2015 kwa 16 17 obo nje la eCape Town ngiyacabanga ukuthi nje ama festival amaningi noMaskandi babe ngiqashe ngqala ngoma so iyona ke album engicabanga ukuthi yangiphusha kakhulu ngaleso sikhathi sakuqala le award wayifumana eJoburg or eKZN LYT Awards so ebanjelwa eThekwini ngaleso sikhathi yeah so nje mangase nje ungene nakulezi zinto lezi zamafoni ukuthi nje LYT Awards uzobona lokama awards aphophula kakhulu awuhamba nomtshana umshana nje wangisho nje ungene emncane kakhulu wesevele sekhona ngaleso sikhathi wesevele sekhona sengihamba naye nje ama event ngicabanga nje ngifika la eCape Town umshana ufike 2016 ngaya nje kwi road show A1 kwizibonela FM babe bengavala umlomo ngaqashwa mina benganayo icrew
kangihleli nje kumina nomshana wazi wakhula nje njengoba nje engaka nje yabo so wesevele sekhona leso sikhathi kule FM naniye niyocula kuzibonela FM leskwabo babe banawo uMaskandi ngalesa sikhathi yes i-festival ababezibamba so nabo ke bake wesheme bangiqasha lana naphana lapho ngithi sabafike baba surprised bebuza ukuthi uMaskandi ukhona nabo futhi babengiqashile so isikhathi esiningi nje ama event wala eCape Town angeke ngabinanaza lokho ngangiqashwa ngalesa sikhathi yeah lo Maskandi wakho wenza ngeguitar or yes siyasebenzisa guitar sisebenzisa bass guitar keyboard Costina njengokubuthile eqaleni ba ucula like isibhaca nezinye so ingabe zonto zimaintaina njani ngexesha elinye ziyamaintaineka ngoba phela ama-artists fanele ube creative and futhi fanele unabe yabo yeah so uyakwazi ukuthi zonke uzenze at the same time kodwa kunyanzelekile ukuthi usebenzise uciko lokho ungene ngapho emculweni because umculo engakusho nje fanele be into oyiphilayo so mangabe ukwazi uyiphila uyakwazi ukuthi yonke into ukwazi ukuthi yenzenzeke umbuzo engathanda ababukeli bethu bawazi yeyiphi le artist ne ekwenze waqhubeka nomculo wakho mhlambi oyithandayo iartist angifuni iqamba manga ke ama-artist ngiwathanda wonke mina akekho umculo othanda abanye bonke abaculi njenganami kodwa mhlambe mangase ngisho ukuthi umculo oqala engaqala ukumbona eShaw Maskandi ngendlela engangiyithanda ngalesa sikhathi mina uqala kwami ukurecognize uMaskandi ngoqale ngoshwini kodwa ngangabe yena umlandeli kodwa ngaqala ngawo-recognize ngoba mina kahle ngasho ukuthi ngithi ngingaba nenhlanhla okuzalelwa ekhayeni kwakuphilwa kakhulu ngesicathamia so ngakhula ke nami ngoba ngangena ngina 7 years ngakhuliswa ubhuti wami ongasekho ke manje emhlabeni okwakuyena oyiphethe ke lilandela isicathamia so ngaphusha ke kuona ke isicathamia kwazothi ngo2006 ngase sengithanda uMaskandi kodwa ngabe ngisacula isicathamia lesi sasekhaya ofisho ukuthema sedlula kubhuti emhlabeni sesichithe isicathamia ngo2012 ngase sengiqala ke manje sengishiya ke ngapha ke sengizama ungena kuMaskandi ngesimo sokuthi ngase nalwaqozi nofuqufuqu so ke uqala nje ukurecognize uMaskandi uqale ngoshwini ngazithanda futhi ingoma zakhe sathi angimazi ubaba njalo wangisiza ubaba zonke lezangoma so wase sekufika ke abafowethu abafana noMgqumeni noMtshengiseni ngase umane nje uyakuthanda uMaskandi ngalona ndlela so ngasho ngithi umculo engabukela kuyena oqala nje wawushwini engambona edlala into engangiyithanda ngalesa sikhathi umculo uqaleni umculo njengoba ngisho ukuthi ngingene ngina 7 years ngine ngina 7 years ngakhulela kuona sidlala isicathamia nobhuti wami kodwa mina ungena kuMaskandi ngingene ngo2012 ngashaya idemo umhlengi ufusha idemo lizange libe impumelelo zange liphumelele ngalehandlela ngoba zange liphusheke ngendlela wazothi 2013 ngenza ilesibini idemo ngilenza i2088 abaningi bayamazi ukhehla okuyidemo ke laphumelele kwakunengoma ethi sishaya amavaka ngo2014 sase sesikhipha iqembu lelithi amaqhathanzipho esasibambisene nami mfowethu owakuthiwa uLungisana sase siphusha ke nayo zange iphumelele ngendlela right ngoba zange ingene kakhulu ebantwini and zange sithole gigs kodwa ke kwaba ialbum kwazothi 2014 kuphela ngase sengikhipha idemo leli ngilenzile uMbongeni Ngema kwazothi 2015 ngakhipha kumphathi wohlelo uMbongeni Ngema yes uMbongeni Ngema KZN Music House wakubambe nje uNonhlanhla lapha emaqhosheni ngaleso sikhathi wangenzela nje idemo elalilihle kakhulu wangenzela nama t-shirt u10 engiprintele wona nje kuningi oyekuzamile ezama ukungithuthukisa ngaleso sikhathi njengokuphuma kwaZulu le ungumZulu so i-lifestyle yakho yayiyanjani apha eKapa udibane namaXhosa eKapa ngifuna uqamba manga the time ngifika baqala abantu because ngalesa sikhathi mina ngifika la eKapa ngo2015 kuphela angifuna iqamba manga akwa umculo uMaskandi ongamnikanga ngalolu hlobo sokukhona manje and futhi abantu abasuka lengasekhaya ngalesa sikhathi noba bebekhona kodwa babengayi emarenke
uqala ukuhamba amarenke ngicabanga ukuthi kwaba yimi bayi abantu ke beyabengena kodwa masifika because indawo yokuqala engikhumbula kahle safika kuyo ngafika kuyona kwakuse Strand bafika abantu ngababona ukuthi abayazi ncane kodwa bayithanda lento sase sesiye sightseeing nomshana lapho wafike abantu bangisurprise khona bajabula ngendlela esisimanga bathenga nama CD ngayisasikhathi saphusha kakhulu ama CD so ke ngaziva nami sengamukelekile so ngasho ukuthi ukufika eKapa ngafike kwakunawo lawo ma challenges kodwa shema ngifuna uqamba manga ngafike ngamukeleka and futhi nami ngaziva ngisekhaya. No, iCD buzenza apha eKapa. Ngalesa sikhathi ngangizinazo kodwa bahamba isikhathi ngimane ngithumela bemani bengithumelela. Okay. Njengoba ke ubufike apha eKapa so into yezestudio i-challenges zangibe nazo for record umculo wakho. Since ke ngafika eKapa angazi ngarecorda khona. Isikhathi esiningi ngirecorda eGoli. Manje ke bengirecorda le album oqala ngiyikhiphe eThekwini so ngamane ngirecorda eGoli. But le ezophuma manje ngiyikhiphe heavyweight of which abaningi bayazi ke heavyweight esinye sestudio esiphuphule sike eThekwini. So le album ezophuma ke manje ngiyikhiphe khona. So ubusuka apha from apha eKapa uya eGoli for your record? Yes. Swalana ngiyelena ngibuye ngiphinde ngoqedezela. Yo. Abukeli bethu niyazwela nani sabuye siphinde sibuye kwakhona 7 ngile. Echuma. Sorry Chomi yathetha. Buze thini? Hayi fanjini khawuza apha ngowazi English you busy into nathi iva mina lento. Ngibele podcast Chomi kaSiveza ukhona TV. Podcast. Sekantoni pha kuyi. Okay Chomi it's a new podcast sanofika yabo. So kuSiveza ukhona so basically baveza amakhono abantu italente zabantu Chomi yabo. Imalunga netalente zabantu. Uyabazisa ke sana Chomi ngibukela but then uSiveza ukhona TV iveza italente zabantu abantu abaculayo abantu abenza art yonke into abachaze amabali abo nendlela abaqale ngazo and then it's basically about that. Fumaneka phi lento cacisa fondini ithuba lisakhona. So kuba uyayifuna ungena nje ku YouTube afika ku YouTube ucofe la ndawo yo search aphana and then after ucofe pha ubhala Siveza ukhona TV and then izovela. Then ku Facebook ikhona Ofika ku Facebook ungena pha kulanda yo search again uthi Siveza ukhona TV and then izovela. And what they did ngoku banento entsha lanto intsha uyakwazi usearch phana uyakwazi ungena phana and then uba ufuna ucomment mhlambi ufuna ubuza umbuzo kulo muntu bazobe benayo ngalo mini uyakwazi ucomment pha. Subscribe don't pan uya subscribe. Definitely we are subscriber so that uzobona xa bephinde ba post into entsha ungaphoswa because imandi podcast yabo zemandi into zaphana. Okay enza ijonga gogo. Okay Chomi. Ayonge nathi ayonge le. Iyo. Okay, alright. Ubukeli bethu siphinde sabuya kwakhona enkosi. Njengoba busitsho ba awuka record apha eKapa usiya eJoburg. So why you get eJoburg? Because most the artists ezininzi ziya flyer from apha ziya eJoburg just nje uyo record. Angifuni uqamba manga izitudio zale Cape Town nazo zi right. Kodwa kushiyana nokuthi ke momculo ukholelwe nini yabo so njengoba ngishilo mina ngathi ngimixa ama genre a difficult ngalendlela esisimanga so ke ngiyanzeleka ukuthi engineer even akhona eJoburg angivele sengene noma kwasiphi studio ke ngicheck ukuthi mhlambe lo engineer ngabe umqondo wakhe usabalalisa kanjani because mangabe uzohlanganisa ama inhlobo zomculo engafani fanelekile ukuthi inoba ibalansiswe ngalolo ndlela oloshu ngezumzekelo isikhathi esiningi mangabe udlala ispondo isigingcini uyavamba like ubuvamba keep note nobo likhipanga straight kodwa uyakwazi ukuthi uvambe ispondweni so awuzofana noba uzobudlala ireggae maskandi awuzofana futhi nobudlala lo shuni lona engathi ngithi ubushameni nebhekumuzi so mina bonke lo bushungini bahlanganise endaweni one so ngiyanzelekile ukuthi mangabe uye studio umbheke ukuthi okay lwana angizothi ngithi ngishaye reggae avela ithathe ayiphosa kushameni ngithi ngizama imfene avela ithathe ayiphosa mhlambe kushameni yabo so ngiyanzelekile ukuthi umbheke ukuthi lo muntu creative kanjani wayena aqala engineering so that ezokwazi ukuthi enze lento eyifunayo so ngikhethe kanjalo ke mina ngibuka ukuthi ayilo angayenza lento ayilo because umrecorded usibani
so for kusho ukuthi nami mangabe ngifika nginale ngqibe evanga yokushumi bami aba kwi-album ne-1 angakwazi ukuthi ayenze into engiyifunayo. Njengoba xa usiyagula uyorekhoda so i-cost khange ibe yenye ye-challenges zakho? Ziyaba yi-challenge kakhulu ziyaba yi-challenges especially njengoba nje nibona ngike ngaba nale gap from 2019 ngizokhipha manje especially ke mina ngingadlula nje ezimini ezinzima abantu abalandela umculo bayazi ukuthi abaningi basebethi angisekho kwezomculo ngokwesimo sokuthi 2022 siye saba nje nefeli imnyama kakhulu lapha na kumphatho ohlele of which wathi ngoFebruary ngase sengidutshulwa mina so ngalimala ngakhona la eKapa so wathi ngo-April kwase sekulimala umshana waginqika nemoto walimala phansi of which abaningi ke ngokwama rumors mabekujabulela lo yabo ngokwendlela yabo so kwaba nalo ma challenges nje amaningi when it come to fanele ngiphinde futhi ngikwazi ukurecover so ngarecover ke wa recover umshana saphinde futhi sabuyela endimeni kwaphinde futhi kwamnandi so ngasho ukuthi ungikhoste kakhulu ngesimo sokuthi ngokwami bese ngingasenawo even ama sponsors bese kunyanzelekile ukuthi angiqale from the scratch from the ground of which ke nginethemba lokuthi azophinde futhi asondela ama sponsors because angifuni uqamba manga bakhona abafuthi abaye bangisize ngaphambilini kodwa kule album beka ngangisiza kodwa ke nami zange ngiye ngiyophaphatha kubona abantu abafana nomkhulumathe abantu abawuthanda kakhulu umculo wami ebebexhasa ngalendlela esesimanga yabo so nabanye nje abafana boXolani umfokazi ulengasekhaya nomfishi ke before uxhasa kakhulu so nje baningi abantu engasho ukuthi base be recognize umculo wami sebengixhasa sengazi ukuthi at least noba ngathiwani kodwa usibani bazokwazi ukuthi baqhamela something mangabe ngenza something so ngasho ukuthi kungikhostile kwamanje kodwa nginethemba lokuthi noko mangabe seyiphumile album ukhona futhi okuyinzuzo enzokushola. Njengoba ubuthini ba wena nomtshana nisuke engozini yinto neyanenza ba maniphinde niqhubeke nalomculo wena? Mina ke elami side kunzima kakhulu ngoba umculo angivelanga ngasuke ngangena mina umuntu ohlushwa ithongo kakhulu so iyona ndlela engithwasa ngayo so mangisuke ngishaya ingoma abanye abantu bayangazi ukuthi lento mina ngiyasiphilisa that is why uthola ukuthi mangabe mhlambe khona lo event ngithi mase ngizibizile izihlelo zakithi ngifika ngisho ithuba ngigcina sengiyilwa because ngisuke sengifuna ukuziphilisa nami so ukugida noba udlala ingoma mina indlela engiziphilisa ngayo ukuze ngingagcini sengiya kwelinye istage so iyona ndlela engiyimaintaina ngayo lento yabo so akulula mina ukuthi ngawuyeka umculo until kuze kusho bona abantu abadala yabo because ngangeniswa ngibona la emculweni so ngasho ngithi izona izinto ezenza ukuthi noba kunjani ngisho ukuthi okusala lapha angiphumi lapha engiyofela khona. Ngabe sezingaphi i-album osozikhuphile? Yebo njengoba ngishilo zi4 ezi3 mangabala ama demo denesi4 lezo phela. Le bendivile uyikhankanyile yezidakamiswa wayibhekisa kubani? Ngabe wayibhekisa ku-youth or kwabanye abantu abangeke? Mina umculo wami isikhathi esiningi nje mangasulandela ama albums wami ingoma nengoma isuke inemeaning echazayo so ngangizama ukusho lapha ukuthi zihlasela izidakamizwa so yayisho track ithi lafa kabi ilizwe lethu lihle kangaka isidlala izidakamizwa so ngase ngibuka indlela okwenzeka ngakhona useKapa useGoli useDurban nje gcwele abafowethu abangcolile abaze baphiwa amagama kwathiwa amaphara yabo so ezinye zezindlela lezo ngizama ukululeka ngayo youth ukuthi asike sizama ukubalekelana nezidakamizwa so nje ama album wami ngicabanga ukuthi wonke nje kusuke kukhona imeaning esuke ikhona. So njengoba mbuso lapha eCape Town ngaba zikhona i-event owawubhukhwe kuzo? Ziningi kakhulu ziningi kakhulu nje angifuni uqamba manga ngaxa ukuziqeda ziningi kakhulu i-event engibhukhwa kuzona noma bese ngangabhukhwa kuzona before but i-support wayifumana? Ngifumana kakhulu nje noma kuya kwema-election abantu bayazi nje isikhathi esiningi abangiqasha ngama-parties noma kunjani isikhathi esiningi nje makhona event
bakancane ukuthi umphathi ohlela ngabikho lapho ezokhokhela abaculi mina baze abanye bafowethu bengazi mhlawumbe ngiyaziphakamisa kanti angisuke ngaziphakamisa mina umculo wami ngiyithathise as ukuthi uyibusiness yabo so ama event asuke engazukhokhela kodwa abe wona ekhokhela ngingazibandakanye nawo kufana nama event engisuke ngamenyiwe kuona futhi angizibandakanye nawo so mina njengoba nje ngisho ngithi ngingena ngokwethongo la mawukuthi futhi umoya wami awuvuma ukuthi ngiye lapho futhi angiyini yabo so ngasho ngithi nje ama event asuke ezokhokhela abaculi isikhathi esiningi ngiyitholele lo thuba isikhathi esiningi like Cape Town. Sonke njengoba usisho ukusebenza nomshana ingabe bakhona abantu abafeaturisha kulomculo okanye nini nobabini qha? Baningi abantu engisebenza nabo. Ngiyabona nje bangabala nje la eCape Town ngingaqali lama album lawana ngiqale ngo2019 khona nje ingoma ekeyasusa nje nomsindo ngangifeature uTornado so Tornado ngangasebenzisana naye kakhulu esakumawole ngamaMshawe yabo nje so baningi nje abafowethu engasho ukuthi ngisebenzisane nabo even namanje kulezo phuma ngifeature Shomehlo Mnyama of which naye uhlala la khona la Cape Town then ke kwabanye ke abafowethu ngibafeature shile kube uyena uBifawo usuke eZimbabwe kuzoba uThwasa leKhansela cabanga ukuthi ibona abafowethu la ngisabakhumbula no Solwazi yes Solwazi njengoba umshana umbona nawe sonke if angakhona mhlambi umntana okule age kamtshana naye ofuna mhlambi kuba lelinye igida ngoma ngaba ungamamkela na umuntu uhlele amukelekile lapha ekhaya kodwa ke kushiyana nokuthi mhlambe lento ayenzayo uyenza ngoba ebona benza nani noba uyenza ngoba nesiphiwo sakhe so into iyona into engiyifavor kakhulu mina ngithanda umuntu onesiphiwo not that ukuthi uzabona umshana egida lapha noba mhlambe ubona ucula afuna uzocula ifuna ukuthi uqale uzihlole ukuthi unaso yini isiphiwo salento uzokwazi futhi uyenze ibe yilendlela engifuna ngayo so umshana uyakwazi ucula yakhe ingoma eyedwa umshana ngicabanga ukuthi 2019 ngingamkhiphela isingle track laphana eyayithi Zinhle besesemncane ngalezo sikhathi ngicabanga ukuthi welabo ma 8 years bayithanda kakhulu abantu sasithi masifile nje nawo Saldana kuvele kugcwala ukuthi iqho yabo so ngisamane ngimpheka koqha ngimjahanga ngifuna ukusheshe ngikhiphele album ngiloko ngimpheka nje kancane kancane sizafika isikhathi lapho engizobe sengithi ayimshana sengimdala nami okanye asibambisane sifike siboba soyithula okanye awuzimele yabo so okwamanje ngisamane ngimpheka ngimfeaturishe kwezinye ingoma futhi angene nje bemnandi yeah okay azonke kunjengokuba masithi nazi artist ongathanda usebenza nazo as artists zinayi wena ngoweten so ngabaze ziphi artist onothanda usebenza nazo apha eCape Town angifuna uqamba amanga ke ngalapho makuthiwa mhlawumbe ngisebenza nabo kanjani qala ngicula nazo ngithi ngicula nabo no ungayelana nokuthi lo artist iwe willing to and futhi nami ngiyabona ukuthi nami willing yabo but anyway mina nje eCape Town abroad akekho umuntu ucule ngicabanga ukuthi nenkinga naye so ngahlunga from there but ngiyacaca ukuthi aba willing to abaphi so ungathanda ukuba ubabize ngamagama inkinga ngeke ngize ngibazi because ungafika umbize ngegama umuntu aqede athi hayi mina ngeke ngaze ngasebenza nalo muntu understand so yeah so masithi nanku ke ngoku umphathi wohlelo osakhulayo ofuna ukuba ngumculo kaMaskandi so wena ungamcebisa ngelithini na umuntu osakhulayo especially when it's come to ungena kwi-industry ngingasho ngithi mawufuna ungena ube uMaskandi ngempela you must ufanele uzithembe oqala yabona and futhi into yakho ihloniphe and futhi okunye okufanele ukwazi umculo osowamanje sowenziwa ngemali and ama sponsors amaningi akasasichazi so kuwena ukuthi uzophatha as a business noma uzokuphatha na as a business of which is a big challenge engafike ngayithola la eCape Town abafowethu abaningi umculo bawenzela just for fun abawenzeli as a business yes singeniswe izimo ezahlukene kodwa ke ngoba ke siyakhosteka ngokwezimali ngokwepetrol kodwa kunyanzelekile ukuthi sigcine siwunikezela legacy ngeze umzekelo kukhona ama event like Cape Town
uyithola ukuthi akhishelwe isponsor then bathi mangabe bewahlela bawahlele bayibambe imali, understand. Sinayo igroup ke lana yamaciko, ife ngiwacebisa amaciko lapha yana soshayo asingayini lapha yana until sibhukhwe ukuthi wasifaka ama invoice, fakela imali umuntu aye event yabo abafowethu uzothola bazavuma. Mase kuhamba isikhathi mhlawumbe mina ngifonele kuthiwe siyacela nje ukuthi asinamali ngithi mina no fanele ufake imali angikwazi ukwenza la bakufonela abafowethu hayi si available yabo uthola ubekuvinyelela ukuthi asiya lapha uyothi uyabona sobona ngama video nabafowethu bagcwele lapha. So if ushaba banikeza i challenge laba abahlela imicimbi ukuthi bazibone ukuthi basidinga sama artist yabo, so noba bengayikhipha ngemali bazoya masipodlala. So ilento igcina sebanikeza ama challenge, uthola ukuthi ke lapho efihla abane khona mhlawumbe kulonyaka bababizi bafike bona bodlalela imali, kodwa the following year mina sebangifonela sekuthiwa awufika mfowethu sinayo imali engangithi ayisolo ikhona imali, faka imali ngizokwenza i-invoice, ngimnikeze i-invoice umuntu afake imali yabo. Bona baphinde futhi babizwe for free again. So ofushiye manje abasayithatha as a business umculo kodwa baya ngezimali isidumbu, understand. So iyona big challenge engicabanga ukuthi inkinga kakhulu la kumaskandi. So ngasho ngithi ke abafowethu ngafanele baqale bayazi ke lonto ukuthi umculo wamanje usenziwa for free, akusekho ama record label amaningi manje siyenza ngamaphakathi weight of which fanele inzuzo siphinde futhi siyenze ngawo lo mculo la. So njengoba ke ngoku i-artist ezininzi nefuma sekuba i-artist ziyadibana ngalongoma, so ufuma sekuba ke ngoku yawuphuma imali i-artist ziyaxabana, ufuma sekuba i-artist ziyabethrayana. So wena ke ngoku kwelakho icala ungaxhoba ngelithini na, unga-awe kanjani? Vele mangabe nine collaboration nomuntu so khona isivumelwano yabo. So I think inyanzeleke kulandelekele lonto ensuke nisayinelene nayo. Yes, because akufani ukuthi ngizothi mfethu ngicela uzongisiza, okay uzongisiza, kodwa mangabe sengibona nami ukuthi lento esiyenzile iyeqhubeka ngendlela eright kufanelekile nginikeze ngani. Sometimes uthola ukuthi sathi hayi asiyenze sobabili lento, awuzange uzongisiza siyenza sobabili. So njengoba sobabili kufanelekile sibe ne-agreement esosayinelana phansi sazi ukuthi mangabe lesekuthiwa ke ngempela sihlabene nako kwakho nako kwakho. Babukeli bethu njengoba nizivele nani, xana ongumculi ifuneka kube ne-agreement before ucule nenye i-artist, uhlale ulumkile njengoba uthile ba umaskandi yi-business. So wena ngaba ikhona mhlambi inzuzo i-profit oyifumanayo na kumaskandi? Angifuni uqambela manga mina yayikhona before. Angeke because manje ngisazoqala izinto scratch. Yayikhona before, kuningi nje engikwenzile, kuningi engitholile ama festival bengiqashwa kona abroad KZN naseGoli nala Cape Town. So beyikhona inzuzo okwamanje kulonyaka ngisazama ukuthi step by step, kodwa bona ikhona inzuzo engiyithole somehow. So ngaba sokhona umculo mhlambi umculo oyi-video oso recordile mhlambi oko YouTube? Ikhona i-video engicabanga ukuthi ya last album ikhona ku YouTube, bayithola bafethu ku YouTube lo video. Ngithini mhlambi futhi izoba khona enye ebengishutwe izaga lesamba noTornado kuyo nje mawuke wabhala umphathi wohlelo MC Fit Tornado iBata Village, ufike nje uyibone lo video lapha esikhuza impi yamo yesomatekisi esikhuza futhi nomona ebantwini. So I think isikhona nje ziyi-2 i-video like music videos lapha. Ababukeli mhlambi khona ababukeli onothi awuthanda umculo wakhe, ngaba mhlambi angawufumana kweziphi sites? Angifuni uqamba manga mina ke ngidalwe ngenye indlela. Bengingakholelwa into za online because of bokwazi ukuthi ufake ingoma lapha yana ukuthi ayibona sebengena ama MP3 juice, sebengena kuma Snapchat, sebengena wonke lama site lawa angekho right, ba download basendelana kwamafoni. So inganqumile mina ukuthi ngeke ngawufaka umculo wami online, kodwa ngesimo sokuthi ke lento siyenzela abantu ngiyangithola i-challenge ngapha nangapha kuthiwa mfowethu ufaka ingoma online. Ngize ngasithatha ke isinqumo kulonyaka ukuthi kule album engizoyikhipha izotholakala kuma digital stores.
kodwa before bengingazange ngayifaka. Phambi koba sivale ke kubabukeli bethu, ingaba ababukeli bethu bangafumana njani? Mhlawumbe bakhona abantu abanomdla wokubhuka. Ababukeli bethu bangangithola kumphathi ohlelo MCSA ku Facebook page, ku Instagram futhi ngumphathi ohlelo MCSA, uzothi ku TikTok ngithi mphathi ohlelo MC. Then mawukuthi bafuna ukungifonela noma bangwhatsappele, ngitholakala ku number ethi 078 33 49139. Babukeli bethu nizivele nani kumphathi ohlelo. Siyabulela kakhulu ngexesha lenu, makube chosi kubele, enkosi.